Izakhamuzi zaseSporong entshonalanga yeGoli zisamukele isinqumo sikaMengameli Cyril Ramaphosa sokujuba amasosha ekulekeleleni amaphoyisa okubhekana nabamba igolide ngokungemthetho eGauteng kanye nokulwa nodlame lwamaqembu emgulukudu eWestern Cape. Izakhamuzi zaseSporong zashiya amakhaya azo emva kokuhlukunyezwa ozamazama. Enkulumweni yakhe yesona uMengameli uRamaphosa ubalule ukuthi kuzojujwa amasosha ukubhekana nozamazama kanye nobugebengu obenziwa amaqembu emgulukudu ikakhulukazi eGauteng naseWestern Cape. Amasosha e-SANDF awazi ukupholisa amaseko kanti azotheleka eSporong eRandfontein okuzobambisana namaphoyisa kule mpelasonto. I will be deploying the South African National Defence Force to support the police as we did to great effect with illegal mining. I have directed the Minister of Police and the SANDF to develop a technical plan on where our security forces should be deployed within the next few days in the Western Cape and in Gauteng to deal with gang violence and illegal mining. Izakhamuzi zaseSporong zithi sezizolala ubuthongo kulandela ukujujwa kwamasosha kule ndawo. No, sijabule kakhulu si-community, sijabulile sibona isupport engaka, siyaqala ukuyibona isupport hamba ngalohlobo ehamba ngakhona njengamanje. Amaphoyisa akhona futhi namanje sithenjiswe ukuthi amasosha azoba khona uzosiza lana. Nabantu bebesingenela izindlini uma behlangana nathi emgwaqeni bebesishaya besithathela imali nomakhala ekhukhwini. Iningi lezakhamuzi ebelibhace ehholo iRandgate Boxing Club eRandfontein nebelihlala emjondolo yaseSporong libonelelwe ngemizi emisha ekupheleni kwamasingana emva kokungenelela kukahulumeni. Ne-process abasithembise yona ukuthi bazoqala ba-allocate abantu baqalile ba-allocate-iwa. Even myself ngi-allocated njengamanje ngithole indlu eDukumsres. So bathembisile abantu base-human settlement ukuthi bazofika bazo-allocate iviki neviki. Emasontweni amabili edlule amaphoyisa ebememezela ukuthi indawo yaseSporong izohlala iqaphiwe zize ziyiswe endaweni entsha zonke izakhamuzi zakule ndawo.